Niyaphila South Africa. Cha. Ngiyakhumbula manje mangihleli la eKhawashi lapha ukuthi yazi kune into esilosibhizi sikhala ngayo la ku social media sithi ingane zethu abantu bokufika ingane zethu abantu bokufika idakwamizwa ingane zethu wonke umuntu mawukhoma ingane zethu bakithi niyazi ukuthi ingane zenu kahlahle mase seqinisweni ukuthi izonakelela ingane zenu azimoshwanga abantu bokufika ithi ngikhulume nje lento leyo bafowethu lapho ngingithuke futhi ngavela ungithuka kona hayi ani yabona athi lapha ngizowashisa umfana lo la sengibuyile phela bayithi sengiseGauteng manje kufathi ngiyeNatal nje mangisuka lapha manje ngiye KZN manje lalelani ingane zenu mina nginitshela ngoba phela ngithi mina nginihlebi ngimtshela emehlweni ingane zenu azimoshwanga abantu bokufika azimoshanga amakwelekwele ngoba nijabula kahle mangithi amakwelekwele ngoba nani babiza amakwelekwele ngithi ingane zenu zimoshwe amalungelo lawa aphume eParliament yenu akhishwa upresident wenu and then athi mephuma amalungelo athi ingane ingasashaywa esikolweni sa understand ngoba kunabothisha bebakhipha ini ienga einganeni so fine si understand lapho waqeda lapho wathi no nasekhaya wena mzali awunalungelo lokuthi uqinise isandla enganeni yakho uyayiabuse ingakho baba abaningi manje bahlala estradini bangamahobo ingane izona ezooperatayo ngesizathu sokuthi ingane ziyakwazi ukuthi ziwina umuzi manje ubaba ashonele special ubaba mangabe ehlukane nomama or umama wathatha enye indoda vele ubaba ingane zomenza ngendlela zimenza ngakhona makwazi amantombazane zigcine zithi thina asazi why alwa kanjena ngenzeka sewufuna ukulala nathi so manje ke amalungelo iwona awenza ingane zenu ngesikhathi sepriority esikoleni kwi-priority ye-history mabangayifuni noma ye-geography noma ye-maths mabangayifuni bayobhema insango emva kwama-toilet basuke bakupha abantu bokufika lapho basuke bakupha abantu base laba nithi nina abahambe ngoba banibulalela ingane zenu so bakithi enye into mangabe sifuna ukulungisa into singayilungisi ngephutha ingane zenu zimoshwe ugovernment wenu uma ngabe azinikeza amalungelo azinikeza ama-right mina sengishilo yimini isichwaga kulento bakithi yimini isichwaga samaqiniso niyongithuka mara ngibe nginitshela hambani niyobuya kugovernment wenu abuyisela umthetho esimeni ukuthi ingane aziphanishwe mazonile zikwazi ukusaba ufuna ungitshatha wona kahle njengoba ubona nathi manje sizenzele eSouth Africa asisabile ukuthi ngoba sinamalungelo so lamalungelo lawo iwona enza ukuthi sibe kulesimo lesi lamalungelo lawo esinawo eSouth Africa iwona sibeka kulesimo esikuthi manje la kulesimo esikuso bakithi nkosami ngoba vele sanikeza namalungelo bakithi so wonke umuntu mecabanga ukuyale uyaziyela ocabanga ukuyale uyaziyela wonke umuntu uyazi-own manje eSouth Africa so iyona into ezonza ukuthi siyohlezi wena uzosurvive nje uma ungadubulekanga noma ungabulawanga but as long usaphila uzophusha ngoline wakho nalo wena phusha ngoline wakhe wonke umuntu manje soyayizamela hayi bafethu bengithi angidlulise nje kuphela ngize lapha eKhawashi ngiwasha insimbi nayi iya lapha niyayibona bakithi isigodo esikhulele ezinye yasibona bakithi uyayibona nawe igqamela ungenza ngathi awuboni ya sengisho ukuthi ke bafethu amalungelo ubona sibulalela ingane ngeke uyitshele lutho ingane ubaba uyabhema ngapha naye sekhona lapha niyabhema longane bayo ingane ngeke uzuyitshele ukuthi isikhathi sokungena endlini isikhathi bani wayikhiyela ngaphandle sen abusing akuvuse yajumpa yangena ngenkani yangena endlini ngenkani wayithinta ngesandla uyejele ingane isale ekhaya amalungelo lungisana amalungelo bafowethu amalungelo uma ngabe sidoyitoyela ukuthi amalungelo weingane awabuyekezwe abe limited South Africa ngaba different sengishilo mina angithi mina isichwaga kulelo mina umfundisi wamaqiniso.